Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo versus Mayeni, Mhlambe part 3 lo. Nakho-ke senasukela mang to our biggest haters. Or bigger haters, biggest big. Kodwa my haters amakhulu. Yi-fan basically uyibambe kahle. Lapha kaMakhumalo nakaMayeni. Kuthiwa ke ngapha bakaMayeni banenzondo kakhulu. Mina ngicela ungixoxele ukuthi kuyafana. Ngiyazi ukuthi nisukela mhlambe nisukela ku season 7. Asushiyo season 7, 6, season 6. Ku season 6 ngesikhathi uMakhumalo ekhuluma indaba ya number 5. Number 5 bese kufanele ukuthi ehlale nomangwabe. Umangwabe ke wathi akayingeni. Wase kuMakhumalo wase ngikwenzile lokhu before namanje ngizokwenza. Kwaphuma ke igama lokuthi uMakhumalo hayi cha shesike uyayingcengela kakhulu yini sefuna ukuhlala nalo number 5 futhi yini eveza ukuthi wa sacrifice isikhathi esingaka ukuthi umangwabe emcuphise kanye nomseleko ebasiza kusho uMakhumalo. Basini ke abalandeli laba bakaMayeni abalandeli basuMakhumalo uyipick me. Ushithi yabaphezulu leyo nto isihlangene nama viewers akuthanda Nesthembu because sonke saba confused ukuthi hawu unyaka wonke uhusband wakhe kanjani yabo sebeyichaza ke wenza uMakhumalo i-live video mangaba ngiphosisi address ukuthi izinto ezenzayo kuThando Nesthembu impilo yabo njengoba injalo ngasi reality wase wachaza ke nezinto eziningi ngoba kwaku after kukhulunywe kanjalo. Sasike siyakuzwa impela kwakushoyo kodwa izinto ezenza kuThando Nesthembu akusiyo reality lokho siyakwazi akubizi kakhulu ukuthi sikhombe. Yadlula ke yaMakhumalo ngithi wasala waba negama elithi uyipick me. Kwase kuba i-fan base yaMayeni ke i-fan base yaMakhumalo ke manje isiza kuMayeni. Emva kokuthi uMayeni ethe akayi kumembeso kaMakhumalo i-page laMayeni laligijima odade lapha athengisa khona izingubo okune WhatsApp number okunemali yengubo bese odade angeke sizi order lezi ngubo zakhe asithandi as if bebemsupporta before ngoba bathunywe into eyenzeka kuThando Nesthembu ukuthi beqale beyokhuluma ngokuthi kwalona leli business lakho ngeke bisize semsupport bebevele bengamsupport. Babhala ukuthi lezi ngubo zenjena ini inhliziyo yakho i-fan base yaMakhumalo ebhala ku page laMayeni. NoMayeni wabuya ngevideo wathi ke ukuthi kuthandwa bani kanjani akahlangene nalokho ngoba ipage lakhe laselibanjwe i-fan base yaMakhumalo bebhala izinto ezinegative zodwa. Obani ama biggest haters bayafana. I-toxic leya group engale naleya group engale toxic mina into engiyibuza yona ngiphakathi nendawo ukuthi kuyenzekani ulandela umfundisi kodwa ungashumayeli njengomfundisi. Yes kuyenzeka because makunoMayeni kufanele kube nezinkulumo ezifaka uMakhumalo kuleyo comment section. Makuno Makhumalo kufanele kube nezinkulumo ezifaka uMayeni kuleyo comment section and bahlezi ke benokuqhathanisa sakula. Le position akuyona uMayeni noMakhumalo abalandeli bona bayayiphila ku comment section. Kodwa ke lona ke obhale wathi biggest haters ama fans kaMayeni abakaMakhumalo batshela uMayeni ukuthi ingubo zakhe ngeze zizayithenga. Bevele bengayithengi bona. Bevele futhi ipage lakhe bengekho kulo. Bathunywa uThando Nesthembu ngokuthi uMayeni uthe akayi kumembeso. Abayifunanga futhi ukuthi mhlambe zikhona nizathe ejulile okwenzakalani into yabo ithini. Kwaphinde futhi kwaba ngalesi sikhathi uMakhumalo enza icomment ukuthi ngisho kwaku episode efanayo ngisho endlini yakhe. Kwase kufika onke ngamakhosikazi kaMsile kanye nobaba uMsileko basi akazi kuhlangana
kwendlu yomunye unkosikazi ngaphandle mabebizwa umsiliku. Kodwa-ke abalandeli bayizwa lento abayizwayo. Le abayizwayo ukuthi uMayeni akalibeki laphayana, uMakhumalo futhi akamthandi, base behamba bayobhala kwi-page lakhe. Kanti ngapha uMakhumalo ngakungakafika indaba yomembezo, uMakhumalo esakhuluma ukuthi-ke kulungile kuMaMtolo akeze ngoba vele isikhathi siyahamba akusheshiswe. Waze washo ukuthi phela-ke akenze manje noma engasenzi umsiliku kundaba kusasa number 5. Ake siyibuza ukuthi umamkhulu ubani? Yabo. Leyo episode yathuma abalandeli bakaMayeni kanye nabamamkhulu ngoba phela umamkhulu usale nomseleku ezama ukuthola ukuthi kanti ithini indaba yamaMtolo mawukuthi uzomkhalela, yini umseleku ethi uzophoqa ngoba nangu uMangwabe noMayeni basendleleni, akayeki ngani. uMakhumalo wavela wathi akeze uMaMtolo, yena uzohlala naye, indaba yaMangwabe ayibeke eceleni. Kwakhona ekuqaleni uMangwabe wasiza oyena wahlala naye. Sase siyibuza ukuthi yini asho manje ngoba uMangwabe senqaba ukuhlala no-number 5. Sayishiya-ke leyo. Into engiyivezayo ukuthi i-fanbase yamaKhumalo ne-fanbase yaMayeni iyafana. Kodwa into engizama ukuyithola kungenzeka yini ukuthi ulandela uMayeni ngoba uthi wena u-very mindful, kodwa i-comment yakho ayibi mindful. Ulandele uMakhumalo uthi ngoba unenhliziyo enhle, kodwa i-comment yakho ibe nobuthakathi. Kodwa kuyenzeka ngoba usuke udifenda. Ngoba ngayibuza ukuthi mina why uzoya kwi-page kaMayeni vele awukaze before uthi usuggest ukuthi Mayeni lezi ngubo sayibona but yilolu hlobo ley'ngubo esiyithandayo, okusho ukuthi unomudla wokusapotha lela bhizinisi. Usulinde i-episode ephikisana noMayeni yima uyobhala ukuthi ngeke ubungayisupport nje ngasekuqaleni. Manje inkinga ukufanele ukhulume ngathi ungagcizelela ngoba uzokhuluma nabalandeli vele abanenkani. Bazositshela ukuthi unenhliziyo enhle, unenhliziyo ebukhuni. Abalandeli bangale bayafana. Nokukholwa futhi bayakubeka ngaphandle mase bayakusebenzisa mase kuvuma. Bayithanda futhi iphithi abanye. Banento nje ey'hlukahlukene abalandeli baMayeni noMakhumalo. Mhlampe yibo futhi abenza ukuthi bengawini ama-SAFTA ngoba phela